Ezihamba phambili indaba namuhla iPSA inethemba ngomgomo wokhuvethe. Abakamoba bakhala ngochemeni abamhlophe kanti ke kuqashise abakhubazekile ngokhuvethe. Lezi-ke izindaba zo-1KZN TV ifundelo samgeliswa Nqulunga ngibingelele mbukeli. Lo ngumphathi kwinyunyane yezisebenzi Public Servants Association eKZN uMlungisi Ndlovu uthi banethemba lokuthi ikhefu elinike ungqongqoshe wezempilo uDokotela Zweli Mkhize ngenxa yezitolo zenkohlakalo ngeke kumphazamiseke inhlelo zokusatshalaliswa kwemigomo yegciwane i-COVID-19. uNdlovu kusho kanje ngesikhathi ke enengxoxo ekhethekile nethemba lezindaba eThekwini. Kuhlukene imbono ngomamaloko kubayi ngubani ubamba isikhundla sikaDokotela uZweli Mkhize ongungqongqoshe wezempilo kuleli kulandela ukuthi abantu bathi banovalo lokuthi akanalo ulwazi lwezempilo ubengumuntu ogxile kwezokuvakasha. Ukubamba kakubayi ingubane kuza ngemva kokunika kwekhefu elisheshayo kukaMkhize ngemva kwezinsolo zenkohlakalo yethinta ukukhishwa kwethenda ka-150 million wamarandi okuvela ukuthi yanikwa inkampani yezobuxhakaxhaka iDigital Vibe yamaniswa neseke bamsebenzela kwaphinde kwahlomula nendodana yakhe kuyona. Owenyunyana yabasebenzi iPSA uMlungisi Ndlovu uthi banethemba lokuthi ungqongqoshe obambile uzohamba ezinyathelweni zikaMkhize. Ubonile umsebenzi omuhle owenziwa uDokotela uMkhize kufuneka sikwamukele sincome i-vaccinations ihamba kahle ikakhulukazi kwisiprovince sethu KwaZulu-Natal abantu bayazilandela inhlelo ze-COVID protocol yingakho sithi siyathemba ukuthi ungqongqoshe ongenile esikhundleni uzokwazi ukuthi aqhubeke la uZweli Mkhize agcine khona kungabi khona ukuphazamiseka noma kunokukhathazeka kubasebenzi abaningi abathi abaliboni ikhono lakho ukuthi lizokwazi ukunceda kwezempilo. uNdlovu uqhuba ngokuthi balibonile igalelo likaMkhize selokhu kwaqala igciwane i-COVID-19 kanye nezinye izifo kodwa banxusi SIU ukuthi isheshise uphenyo lwayo ukuze kuzocaca ngekusasa likaMkhize. Ukusebenza kwabantu akufani mawumbheka ungqongqoshe uMkhize naKwaZulu-Natal silibonile igalelo lakho kwezempilo kukhona izinto ze-HIV kukhona izinto ze-TB umuntu othi mayesebenza asebenze ngokuzimisela manje esekusikubhekile kungqongqoshe omusha o-actayo ukuthi uzokwazi yini ukuthi angaphazamiseki inhlelo siyamcela ukuthi umongameli enze isiqiniseko sokuthi uyawumonitha umsebenzi basheshe baqede nophenyo kuze ezokwazi uma emsulwa uDokotela uMkhize aqhubeke nomsebenzi omuhle awenza kwi-department. Ubese ephetha ngokuthi uma kukhona okumkhombayo uMkhize akabhekane nengalo yomthetho. Uma kunento uDokotela Zweli Mkhize ayenzile umthetho ufuneka udlale uthatha indawo yawo and ngeke sakuthokozela ke ukubona kungena izinto zepolitiki la zingangeni khona ngoba thina njengabasebenzi siyathinteka kodwa nje ukuphawula kwethu njenge-PSA sifuna ukuyibamba la kulezi ezabasebenzi ukuthi SIU ayenze uphenyo ngoba abasebenzi abaningi abatholile imali zabo ze-increment uma kunemali engaka okuthiwa inikwe abantu ongafuneka ukuthi banikwe bona leyo mali kufuneka ikwazi ibuyele kuhulumeni kuze kuzokhokheleka abasebenzi. Kodwa bakhosibisi wezindaba ze-1KZN TV eThekwini. Amalungu enhlangano abalimi bomoba abamnyama basemthonjaneni babambeke imashi beyibhekise esiteshini samaphoyisa semthonjaneni bekhala ngomphathi wesiteshi ngokuhluleka kokusingatha ngendlela amacala kokukhishwa kwamaplaza abantu nokwenziwa ke olunye uhlangothi olungekho emthethweni kanye namabhunu. Uhlalo womthonjaneni Farmers Association Mandla Zulu uthi bakhathazekile ngendlela lomphathi wamaphoyisa acheme ngayo nabamhlophe kanye nabazibiza ngesizwe sakwaDludla. Abephume ngobuningi bawo amalungu enhlangano abalimi bomoba abamnyama iSAFDA emthonjaneni ukuyozwakalisa izikhalazo zabo ngendlela umphathi siteshi wasemthonjaneni acheme ngayo namabhunu kanye nelinye ke iqeqebana elizibiza ngesizwe sakwaDludla Trust. Lamalunga asho ngazi linye ukuthi ke lo mphathi siteshi akathatha imithwalo yakho yonke ahambe kule ndawo. Amalunga bephethe izingqondo ezahlukene bezinemilayezo yahlukene engahambisani nokwenziwa ilesi sikhulu ekhuluma nethimba lezindaba le-1KZN TV uhlalo umthonjaneni Farmers Association umntwana Mandla Zulu uthi ke lo mphathi ukhombisa ukuchema njengoba ke ebuye ethathe uhlu lwezikhalazo olusuke lulethwe iqeqebana elizibiza ngesizwe sakwaDludla Trust alunike iqembu le-Democratic Alliance.
uZulu uphinde waveza ukuthi amacala okucekelwa phansi komoba wabo uwashaya indiva. Kuningi osokwenzekile la esibona ukuthi ucheme kakhulu neqembu leDA nalabelungu abanikezwe abadayise umhlaba uhulumeni wabanikeza imali which is close to R1 billion ukuthi basibuyisele lo mhlaba wethu ngoba wawuthathwe kokhokho bethu. Kodwa naphezulu kwalokho esesibona futhi sebebuyile sebezodunga ukusebenza la kumanje asikwazi ukusebenza kahle sishiselwa imoba siyathola masesiphenye ukuthi yibo labelungu laba ebanikezwe le mali abahambe benxenxa abantu babathembisa imali o150 ukuthi abasishisela amaplaza ethu ukuze kubukeke kabe emehlweni omhlaba ukuthi uhulumeni umoshe imali wathengela abantu abamnyama umhlaba sebehluleke ukuphatha nanokuthi okunye okwenzakalayo bazama umphathi stage la ehlangene nalabelungu bazama ukuphehla udlame phakathi komnyama nomnyama lokho esizamayo ukuthi sigweme ukuthi kungenzeki. Le nhlangano isabise ngokuthi uma kuphela izinsuku ezili14 bengasitholi isipendulo bazongena emgwaqeni. 14 days sibanike wona sifuna lo mphathi stage engasekho la ngoba sinobufakazi even kunamacala abucayi la angaphenywa anyathelwa ngenxa lo mphathi stage izolo kuthanga ngizathesila ngizolungisa indaba memorandum ungitshela usitshenela emadlebeni ukuthi yena useyayitshena imembers zakhe ukuthi asingawaphenya amacala ngoba inkinga ubalekela icivil claim kusho ukuthi le stage asasebenzi phela mase kunjalo. Isikhulu samaphoyisa esisuka ngaphansi kwesifunda eKing Cetshwayo samukelo ke incwadi yohlulu lesikhalazo kanti ke lo okhuluma amaphoyisa kulesi sifunda uKapteni Mbongeni Mdlalose uveze ukuthi bazokwenza uphenyo olunzulu mayelana nalezi insolo wabeseveza ukuthi ke kuphambene nomthetho ukuthi iphoyisa licheme nabathile. Njengoba ke uBrigadier Mhlongo esemukele lencwadi insolo ke ebhekiswe ku-Station Commander izophenywa ngendlela efanele kubonakala ukuthi kungakube ngempela lento eshiwo umphakathi noma ayikhala ngawo umphakathi iyiqiniso yini na uyobe sekuthathwa ke inyathelo kusuka lapho ke. Imeya uMasipala wesifunda eKing Cetshwayo enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uLindo Uphungula uthi ke bayaziqonda izimo abantu abakhubazekile kanye nabasebekhulile abaphila ngaphansi kwazo yengakho ke benohlelo lokuvakashela isikhungo zabakhubazekile ngenhloso yokubafundisa ngegciwane leCovid-19 baphinde ke babanikeze ngesihlanza amagciwane. Uphungula ukusho lokhu kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba le1KZN TV ngemuva kokuhambela isikhungo sabakhubazekile inawe sifunze eMzingazini. Abantu abakhubazekile ke esikhathini esingaphambilini bebehlangabezana nezingqinamba eziningi lapho ke isidingo zabo njengabantu abakhubazekile bezinganakiwe. Selilideke ibanje selihanje uqinisekisa ukuthi bathola uthando nokunakekelwa okufanele. Lana ke imeya uMasipala sifunda eKing Cetshwayo uLindo Uphungula ibihola kuhlelo lokuvakashela izikhungo zabakhubazekile kanjalo nezikhungo zabantu asebekhulile kungogogo nomkhulu kanye nesitandane futhi ngokunjalo. Lokhu ke bebekwenza ke egameni lokubahlinzeka ngolwazi ngeCovid-19 baphinde ke babanikeze ama-sanitizer ukuze bazivikele kuleli gciwane. Siqale esikhawini ekseni sahamba saya kwi-center ibizwa kuthiwa iZamani safike siyenze i-awareness mhlawumbe ngecorona sishiye nezinto eziningi engama-necessities abazidingayo abantu bakithi abakhubazekile. Sifuna ukuthi abantu bakithi abakhubazekile nabantu bakithi abadala bazi ukuthi sinabo siyabathanda nazo zonke izinto ezibakhathazayo siyasiqonda siyazilungisa. Kuningi abasitshela khona njengamanje esazi ukuthi kumele sihlale phansi sibuyekane naneminyango eminye eqondene njengo-social development or arts and culture nayo iminyango ukuthi senza kanjani ukuthi umuntu nje ngabe kuthiwa unasiphi isimo angaphansi kwaso kodwa you must never ever betray opportunity ukuthi naye ipotential yakhe ukuthi what is it angakwazi ukuyenza nangakwazi ukuyi-offerisha kwi-society yethu. Abezikhungo balushayeleke ihlombe lolu hlelo njengoba bethi lokhu kubanikeza ke ithemba ukuthi nabo ke izidingo zabo ziyanakekelwa ayishawa indiva. Sithokoze kakhulu ukufika komkhandlu eKing Cetshwayo bezosilekelela ngama-sanitizers nezinhlelo eziningi ezithembisayo ukuthi bazosilekelela ngazo njengomphakathi wabantu abakhubazekile. Sikuthokozela kakhulu nje ukuthi sazi sibalekile siyabadinga njengomkhandlu ngiyathemba sisosensana kakhulu nabo. Bake basilekelela phambilini ngemshini yokuvula ama-button holes. So siyathemba namanje bazosilekelela kulokho kweyingqinambeni esibhekene nazo. Lezi ke izindaba ze1KZN TV mina ngekosamukeliso enqulunga ngibeka ngisemzingazi eRichards Bay.
Umphathi wesikhungo sabakhubazekile iKhanyise Skills Academy esisempangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uSipho Sibisi uthe inhloso yokusungula lesi sikhungo ukuthi ke banikeze abantu abakhubazekile ithuba lokufundela umsebenzi wamakhono ukuze bakwazi ukuziphilisa. Ekhuluma nethimba lezindaba lo1 KZN TV uSibisi uveze ukuthi iningi labantu abakhubazekile bayavalelwa emakhaya bengatholi ithuba lokuthi beveze amakhono abo. Iningi labantu likholwa ukuthi umuntu okhubazekile akumele athole ithuba lokufunda okanye enze umsebenzi awuthandayo, kanti abanye bagcina bevalelwe esindlini ngenxa yokuthi bayacwaseka kwizikhungo zemfundo ephakeme. Isikhungo samakhono iKhanyise Skills Academy sempangeni sizoshintsha lokho kwintsha ekhubazekile ngokuyinika amathuba okufundela umsebenzi wezandla. Abaningi emakhaya bafihliwe abaziwa umphakathi bakhona ngenxa ukuthi bayabandlululeka ezikhungweni eziningi. Njengoba bezela ekhaya nje lesibala ukuthi impilo zabo zoshintsha emva koqeqesho abazothola ekhaya. Lesi sikhungo sethulwe ngokusemthethweni kulendele ukuthi siqale ukufundisa intsha ekhubazekile umsebenzi wamakhono ezandla mhla zizine kuNtulikazi. Lapha intsha izothola ithuba lokuqeqesha kwizinto ezahlukene okuhlanganisa ezobuciko, umculo, ezolimo kanye nokunye okuningi ukuze bakwazi nabo ukuziphilisa bathole imali. Sifisa ukuthi bangene lapha ekhaya kulesikhungo sethu bazofunda amakhono ahlukahlukene esikhipha kulonyaka lapha esikoleni. Ukufunda kwamakhono esikoleni okuhle ngakho ukuthi kuzoshintsha impilo zabo emakhaya. Sibanikeza uqeqesho lokuthi babe nento abangayisebenzisa bese emakhaya bekhanda umsebenzi ongahoyela bona imali bese emakhaya. Bukeleke ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 13.58 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libe u19.25 cent maqhathaniswa nopound waseBritain libe u16.55 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe. Igolide lona libe $1,900.09 cent ounce kuthi oil ongahluziwe wona ube $72.52 cents umphongolo. Bukeleke sibheke engosini yezemidlalo. Kulokoza ngenhlasi yethemba ngensuku zenjabulo kuyiqembu lesizwe iBafana Bafana ngenkathi ke ishaya iUganda kumdlalo wobungane obusenkundleni yezikaMaminzela isigodi eOrlando izolo kusihlwa. Amagoli eBafana avalelwe phakathi nguEvedette Mohopa oshayeke amabili kanye ke nobongo kuhle Hlongwane. iBafana ka isebenzise lo mdlalo ukuzicijela umkhankaso okuhlongela umqhudelwano wendebe yomhlaba ozoqala ngenyanga kaMandulo. Leli qembu ke belidlala nenqwabe abadlali abasha kanti ke beqeqeshwa nguHelman Mkhelele kwazise komqeqeshi Hugo Bruce usayogomela ukuvethekwe la kubo. Bukeleke nasi isimo sezulu esikalindeleka osukwini la kusasa. Empangeni lizobalela amazinga okushisa u11 kuya 25 degrees, eThekwini u14 kuya 24 degrees, uMgungundlovu kaZibomvu u9 kuya 26 degrees, uLunde Mashona u8 kuya 26 degrees, eXhophe Mantente u10 kuya 25 degrees, Phethe ngeFriday Philly u5 kuya 22 degrees. Bukeleke ingakho bese kuphathele zona osukwini namhlanje nenawe sihlangane evikini elilandelayo. Njengamanje ngifisa ubusuku obuhle.